Ngoba ilokishi nelokishi, indawo nendawo esemakhaya iba nawo lo muzi lapho kwaziwa khona nje ukuthi baziphilela kahle, abasweli lutho. Uthola nje indlu yakhona kuyindlu ye-first brick enhle, isithabathaba sendlu esine-stop nonsense, ongaphandle akamboni ophakathi, nabasejardini lalelo khaya abababona bahamba esitradini. Uzwa ngephunga lebrayi imicibelo yonke, kungenakele lutho nje. Uthola kulelo khaya sekunukelela inyama, abandlula esitradini bathi hawu, la kwazi bani nje, kungaba ngumgcibelo kuyosiwa. Hhayi, iy'ngane zakhona seziphuma ngamabhayisikili uma zithunywa esitolo, sezilandelana ngamabhayisikili. Nakhona bathunywa nje into encane esitolo, into ephela phakathi nenyanga bangakalindeli kuthiwa hayi hambani niyoyithenga. Kodwa nje kuyaziwa kulelo khaya ukuthi bantu ngama-weekend kuyiwe edrobheni. Ngabo Lwesihlanu iy'ngane ay'buye esikolweni kuthiwa khumulani i-uniform, nigibele emotweni siye edrobheni, kukhona into eziyothengwa, kuthengwa igrosari. Uma kuke kwenzeka kwaphela isinkwa phakathi neviki, phakathi nenyanga, ziyathunywa-ke iy'ngane kuthiwa hayi siphelelwe yiloku la endlini besingakalindeli ukuthi ziyophuma. Kuyophela lokho, yabona. Kuba khona-ke umuntu endaweni leyo noma kulelo lokishi ozosolo angakhoni ukubekezelela iphunga lenyama eyosiwayo kulelo khaya, agcine acunga isibindi ayokokode egeyithini, ngoba nama-gate akhona akusiwo ukuthi igate baza kubona ukuthi khona uma egeyithini. Kumele umemeze isibongo sakhona, hawu siyakhulekela ekhaya, bakuvulele ukuthi hayi ngisacela nje ukuthi nginenzele umsebenzi omncane. Ya, kusho ubhuti wendawo, ngicela nje kunenzela umsebenzi omncane, nginithathele izinto ezisindayo ngizifake la kumele ngizifake khona, noma ngicente ijaridi. Awu kuyothi hayi no, yonke into i-right. Kunomuntu osebenza la ekhaya athi awu ngiyanicela bakwethu, awu ngilambile. Kuthiwa hayi uma ulambile kuba umane washo njalo, ngena vala igate, ngena uvala igate, avala igate. Kuthiwa hayi no, siyosa la Zizwe, usekhaya, akudingi uze usebenze ukuze sikuphe ukudla. Hayi bazawukhipha-ke emabhiya lelo khaya bathi hayi nayi i-cooler box la, kunotshwala obuhlukahlukene ku-cooler box, ungathatha obufunayo uphuze uzizwe usekhaya, sizawuphakela later. Bosisi bala ekhaya nomama la ekhaya basenza amasaladi nabochakalaka le ekhishini. Wena nje zizwe usekhaya, sebaya-introduce, bafuna vele aziswe wasekhaya, bayam-introduce kubo bhuti abosinyama, bayam-introduce nje kuwo wonke umuntu, nabosisi abaphumayo abayobuza ukuthi inyama se-right yini. Kuthiwa hayi no, lona umakhelwane, uthi hayi mani, ufuna nje ukuthi akangathola ngokuya esiswini. Hayi bam-introduce nje kubantu bakulelo khaya. Hayi uzathi angaphuza abe mathathu bese uyaqala-ke uveza ukuthi kahle kahle ungumuntu onjani yena. Uzamuza sekasha athi hayi yazi nina ninenhliziyo enhle kabi, yazi ninenhliziyo ezinhle la ekhaya, yazi bantu abaningi uma ningezwa ukuthi bathini ngani angeke ningikholwe. Bathi nina ninenyoka, njengoba nje nina ninendlu enhle kangaka, indlu yala ekhaya inhle isithabathaba, ningaceli kumuntu kuthiwa nina yonke le mali leyo niyilethelwa inyoka. Awu bazawubukana abakulelo khaya sebafuna kwazi phela awu ubani osho njalo, akhiphe amagama abantu, angisho manje sotshelwe ukuthi uzawuphakelwa inyama yebrayi namasaladi, sebamnike notshwala kuthiwa akaziswe wasekhaya athathe ku-cooler box. Uzawukhipha izindaba ezinye zimanga, ufaka ama-spice, usho nokusho ukuthi hayi bathi nina indlu lena nayakha ngemali yokwebiwa. Njengoba ubaba la ekhaya asebenza esibhedlela kuthiwa imali yokuthengisa ama-ARVs le yakhe la. Bazawubukana bobhuti bakulelo khaya kuthiwa hawu wena bhuti le ndaba ezingaka uzithatha but bantu bayakhuluma and mina ngihlale ngibatshela ukuthi nina nibantu aba-right, bayanijelasela, banomona, bantu bakule ndawo. Uqamba manga lezi zinto azikhulumayo ezinye uyisusela ekhanda, wenzela nje ukuthi bazomthemba, bammeme ngaso sonke isikhathi kulamabraya kulelo khaya. Uzawukhuluma kabi bantu, athi ya uyayikhumbula nale moto la ekhaya eke yawa
emgwaqweni waseNtababovu kuthiwe yebo ya le beyidrayiva ngumfana wala ekhaya uThabiso, kuthiwe ya hhayi leyo monto leyo kuthiwa uThabiso wayebalekela amaphoyisa ngoba amaphoyisa bewagcwele la ekhaya. Ya bewazokwenza i-search and seizure, nina kuthiwa phela futhi enye imali niyithola ngey'dakamizwa. Yazi kulelo khaya uyobatshela izindaba abanye bazikholwe, omunye athi kodwa kahleni lo muntu lona uyacala kufika la ekhaya, futhi ngaphambi kokuthi simnike utshwala simnike neplate lokudla lezi zinto leza abengazikhulumi, bekathulile nje kuyinkukhu ijutsha umlomo, kodwa manje unele ukuthi angaba seplakini akho hhayi kahleni.